It's 10. It's 10. It's 10. Hey kwamnandi lapha lathi sikhona izolo ubonile besifike ichithiwe sibekiwe buka nje uthi kumnandi kanjani. Hayi bekumnandi ngempela mfethu. Hey mfowethu uzamandla na usonga ngamandla lapho khona ngizofema. Hey mfowethu ubambe la nawe usifo zonke lo uqeda yonke into ekhona. Bamba mfowethu. Ngoba uyazi nje ukuthi ngidamaphilisi treatment. Hawu mfowethu kuzophela yonke into, kuzophela ukukhwehlela, kuphela yonke into ekuphethe, TB kuyaphela mfowethu bamba kumnandi mfowethu bamba kana. Uzoyizwela nawe ukuthi kumnandi kanjani. Njengoba mama ngithi ngiyajabula ukufica namhlanje. Ingoba bengifuna ke sixoxe nawe. Ngoba sengiye ngakhuluma nayo ndodakazi. Njengoba edla treatment ye-TB nje, kumele ukuthi aye emtholampilo ayohlola igazi. Igazi lani? Igazi le-HIV ma. Awu, ungengane yami uthi sinengculaza la ekhaya thuka nengane yami inhlambe engaka. Usenengculaza yami ingane ayikazi ngidlala ama-out. Ilala la, ngiyazi kahle ukuthi ayinayo ingculaza. Awungimelele wengane yami. Ngifuna uhambe ngikhuluma ngengane zethu ngithi zinengculaza. Mina ngiyazi ukuthi ingane yami iphethwe yini. Hawu iphethwe yini mama? Ingane yami ifuna limisela amagobongo. Isangoma esisho njalo. Izangoma zange sisho lutho mina ngiyazi ukuthi ingane yami fanele imisela amagobongo. Okokuqala nje izangoma zala zidla imbumba. Ngiyazi ukuthi sizosithwala somisela ingane yami amagobongo. Awungiphumele awungisize ngiyiphumele we mama. Angithi kuyibona lokho. Namanje abantu abaningi abakawaqondisisi kahle amaqiniso mayelana ne-HIV kanye ne-AIDS. Futhi abakaqondisisi kahle nangezindlela zokulawula noma zokunyanga lesi sifo. Izinkoleloze kanye namanye amasiko nakho kunomthelela endleleni abantu abalawula ngayo lesi sifo noma endleleni abathatha ngayo imishanguzo. Abanye abafuni ngisho nokuyohlolelwa lesi sifo. Abanye abanaso lesi sifo bayathandabuza ukuyithatha imishanguzo ngoba kuneyinkolelo zokuthi imishanguzo lena noma ama-ARVs anobuthi. Abanye ke bayaphika nokuphika ukuthi sikhona lesi sifo. Ingabe yini esingayenza ukuhlangabezana nalesi simo sokungaqondisisi? Yini wena ongayenza ukuxazulula lenkinga?